Angibingelele kumbukeli wethu emakhaya weNtuzuma TV. Kuyinjabulo enkulu kuba siphinde sihlangane kumsomluko ekseni kuhlelo lwethu olunamandla lwe-Monday Motivation. Umshumayeli Dlamini lo. Singakaphumi nje siyophanta, siyophusha, siyohlanganisa impilo. Ake ngikhulume naye wonke umbukeli owumzali. Ngicela nje umzali angiphi indlebe nje kafushane. Sike sithi ukubuka kafushane nje le ndaba. Mzali, ngiyazi ukuthi umsebenzi wakho ubalekile. Ngiyazi ukuthi ubusy futhi ngiyazi ukuthi ubuya ukhathele ngoba umsebenzi wakho uyisinkwa sabantwana bakho. Kodwa ngiyacela ukuba usenze isikhathi nabantwana bakho. Ngicela usenze isikhathi sabantwana bakho. Yazi kunabazali eminyango akazi ngisho igama lathisha womntwana wakhe esikoleni. Kunabazali eminyango akazi ukuthi ubani uprincipal womntwana wakhe. Kunabazali eminyango abangenaso isikhathi sokubuka ama-exercise books abantwana babo ukuba baperforme kanjani, bayawenza yini ama-homeworks, izifundo zabo ihamba kanjani, bayiphethe kanjani. Please do not neglect your children. Make time for your children. Kubaluleke kakhulu lokho ngeke kuyisole. Uma sibuka izwi lenkosi in the book of Psalms 127 verse 3, it says that children are a heritage from the Lord. Children are a heritage from the Lord. Abantwana bayifa elivela enkosini. Be careful ukuba lelifa oliphiwe uNkulunkulu uliphatha kanjani. Lelifa oliphiwe uNkulunkulu uyalinakekela yini? Lelifa oliphiwe uNkulunkulu uyalondla yini? Uyaligada yini? Kungayihlazo mzali ukuba ube nomntwana la ekhona wazi ukuthi ulale edleni, awazi ukuthi ugqokeni, kodwa wena mhlawumbe uyahlonishwa emphakathini, uyahlonishwa emsebenzini, kodwa kunabantwana bakho abakhalayo abahlukunyezwayo wena ukhona ngenxa yokuthi nje awusenzi isikhathi sokubanakekela. Here are a few principles to help you become a more present parent. Point number 1. Hide your phone when you are with your children. 2. Create some one-on-one time. 3. Do fun activities together. 4. Learn to listen to your kids. 5. Teach them godly principles and values. Asambe siyokwenza kahle bafowethu. Impilo isilindile eminyango. Ntuzuma TV. We inspire.